Emakhosini yamngelela ugogo kaShube. Namhlanje bengizothanda nje ukuthi sike sikhulume ngendaba yembiza yephika. Abangakaze bangene ba-subscribe bephinde ba-like. uMakhosi useThekwini eMgababa indawo. Ngithanda ukuthi nje ke sibheke kakhulu laphayana ngembizeni yephika ngoba abantu abaningi sebezithola kahle kahle beney'nkinga ezibaphathayo emzimbeni yabo, kanti kahle inkinga kusuke kuwukuthi kunakele ngaphakathi kumuntu ngenxa yokudla esikudlayo, ngenxa yezifo-ke futhi esizeqa ngisho emagcekeni wethu ezigcina zenziwa ukuthi bese kuhambe bese uthola ukuthi usunenkinga emzimbeni wakho ngaphakathi, usunokuthi ugcinanelwa isifuba, amaphaphu akho ayavaleka, awusakhoni ukuphefumula kahle ngendlela, ube nentukuntuku kwesinye isikhathi ujuluke engathi ungaba umuntu onesifuthefuthe nje ngale ndlela yokuthi ujuluka ngale ndlela yokuthi ungaze uquleke naphansi ngendlela esuke kwenzekala ngakhona. Kanti manjena kukhona into ekuthiwa yiphika. Udokotela-ke ngeke size sikubalekele lokho. Udokotela uyakwazi ukuthi alilalise lingaqhubeki ngendlela elisuke liza ngakhona, kodwa imithi yesintu iyona eyenza ukuthi liphele nya iphika, ngoba kahle kusuke kuyinto ongazaliwe nayo, yinto ekuthola nje ngenxa yezimo ezithile. Mhlawumbe uthola ukuthi kwesinye isikhathi wawudlisiwe waze kwaphenduka waba ne-TB, wawadla amaphilisi e-TB, emva kwalokho aku-discharge udokotela. Mekudischarge udokotela abese ethi-ke ayisu-right-ke manjena, kodwa uthola ukuthi wena mawuzizwa ngaphakathi lakho alikakabikho kahle esimeni, unakho ukucinanelwa isifuba. Kwesinye isikhathi uma ngabe kuwukuthi mhlampe isimo izulu lizoguqubala, uzizwe lapho ukuthi unokushiselwa, uyajuluka, isifuba sakho siyavaleka, awukhona ukuphefumula kahle, akuphefumuleki. Kusuke kuyiphika-ke lelo-ke. Kuyafuneka ukuthi uhambe ubese uya kubantwini besintu uthole imbiza ozoyiphuza ukuze phela ikwazi ukuhamba iyovula leya mthambo yelaphana emaphashini, amaphaphu akho aphefumule kahle ngendlela, namapayipi angaphakathi lakho avuleke, ukwazi ukuphefumula ngendlela, ngoba lento yenza ukuthi kuze kuhambe kugcine uthola ukuthi wena unenkinga yokuthi uyavuvukala naney'nyawo, mhlampe izitho zakho mengabe kade kubalele kakhulu uyavuvukala, ukhohlwe nje ukuthi kungahambeki, kube buhlungu. Kanti inkinga kusuke yilona leli phika, ngoba libanga ukugula okuningi emzimbeni, ngoba phela lisuke lihamba into mengabe isesifubeni sakho yenza ukuthi ilingaphakathi lakho lonke ligcine lingekho right, kangangokuthi ugcina wena usuba umuntu onomzimba manjena, omunye mkhulu kakhulu bengathi unamanzi ngisho nasemzimbeni, kanti inkinga kusuke kuyilona leli phika. Awusuthi ukuthi uzoya kudokotela akutshela ukuthi wena uno-BP, udokotela uzoyilalisa i-BP, kodwa kuhambe ingapheli. Kuya ngokuthi wena le BP etholakale kuwena ibibangwa yini. Mangabe ukuthi i-BP ebeyibangwa ukuthi vele ukhona into oyijombile, udokotela uzoyibiza ngendlela yakhe phela yena, ngoba usuke eyibona ngendlela yakhe. Nathi thina abalaphi besintu, nathi sibona ngendlela yethu, ngoba siyakwazi ukubona ukuthi kahle lento ekuphethe iyinto owayidla noma kuyinto owayijomba ey'nyaweni, yanyuka lento lena, yagcina isizokuhlala la esifubeni sakho, yaze yahamba yayohlala emaphashini akho, igcine yenza ukuthi amaphaphu akho angafanishini ngendlela ekuyiyona. Kubalulekile-ke ukuthi sizibhekelele kakhulu izimo ezinjalo, ngoba abanye umuntu uzagcine edlule emhlabeni kuthiwa njena hayi bekuyi-BP, kanti mhlawumbe i-BP yakhe iyinto yokwenziwa, akusikona ukuthi kuyi-BP ngoba kuyi-BP. Ziningi-ke iy'ndlela esingazibala ezenza ukuthi abantu babegcina benezifo ezigcina zenza ukuthi zingalapheki. Ngaleyo ndlela ingakho sihlale sigqugquzela ukuthi abantu abasukume bahambe baye komakhosi, abantu abazobasiza babalaphe. Sasikhule vele amakhambi kuyinto ekwakulashwa ngayo vele okhokho bethu nogogo bethu bakudala. Kwakusuka nje lisalukazi sizibelethele izandla sizihambele siyokha ikhambi laphayana, buye uchathe, ubuye uphuze, ube uyaphila futhi ngalokho. Ungazange nje futhi uzuye nakudokotela kwesinye isikhathi ulapheke leso sifo bese iyaphela leyo nto, ubuyele esimeni uphile. Kodwa
Kodwa-ke ngoba phela sesiphile esikhathini esingasafani nalesa sikhathi sasisiphile ekuqaleni, sekukhona izimo zokuthi manje uma ngabe ugula manje hlampe uvele uqimuleke phansi, usuyathatha usuphuthunyiswa kudokotela. Udokotela naye uzofika abone ngendlela yakhe ngoba naye indlela afundiswe ngayo. Nathi suke sibona ngendlela yethu ngoba nathi indlela esifundiswe ngayo indlela yamakhambi ayehlale khona vele kwakudala. Abantu-ke abaphuthume-ke basukume bazibhekelele izimo ezikanjalo. Abantu bangaguli sikhona, sikhonela nina, sikhonela kona ukuthi sinisize kuzona zonke iy'nkinga enisuke ninazo, nisizakale, ningahlali nisondele eduze. Ngiyabonga kakhulu nisazobukela lapha endaweni engikuzo.